Hey hey hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uqalekise indodana yakhe ingoduso yomongameli wezwe uMnumzane Jacob Zuma ethi ayikho into ezomlungela empilweni njengoba efulathele ekhaya. UMnumzane Chongco una-91 wakwaPate Mgungundlovu ubalise ngothunjana wakhe uNonkanyiso la Chongco aphinde abe ngumsakazi weVuma FM. Ekhuluma neSolezwe ngeSonto uthe wagcina ukumbona ngasekupheleni konyaka u-2018 ngesikhathi ezombonisa umzukulu wakhe oyingoduso kaZuma. Akukho kuzomlungela uNonkanyiso, kuzomela abuyele ekhaya ezozehlisa. Ngiyaguqa mina ngithandaze ngishaye ucingo lwezolwini naye uyazi uNonkanyiso, kusho uChongco. Uthe ukumkhalisa kakhulu ukuthi indodakazi yakhe seyamvala ukuthi ayishayele ucingo kanti ayifune lutho emhlanganisa nabantu bakwaChongco. Uveze ukuthi ngonyaka odlule waxinwa ukugula kwaze kwaba yikabili. Izingane zakhe zamshayela ucingo uLachongco kodwa wangalubhada uzombona. Ngisho sengigulela ukufa akafikanga, akazange azehluphe nokungithinta ezokuthi senginjani. Ngiyabuza ukuthi izibusiso uzosithathaphi uma eflathela mina nginguyise ngamkhulisa, kusho uChongco. Uthe uLachongco kumele aqaphele izinyembezi zekhehla ngoba ziyingozi. Uzobona engathi unamabhadi kanti ushaywa ulaka lwamadlozi akubo. Uqhube wathi sewukabile ephupha abakuba abangasekhoyo bembuza ngoLachongco nokuthi ucabanga ukuthi uzofika kuphi empilweni uma elahla umndeni wakhe. Anginanxa nendodakazi yami, umntwana wami, awukho umgqomo wokulahla umuntu. Uma engqongqoza ngiyomvulela umnyango. Ingane yakho awukwazi ukuyidinela ukuze kube sekupheleni. Sengakhala ngadela, kusho uChongco. Uthe usegcina ngokubona izithombe zendodakazi yakhe ezinkundleni zokuxhumana. Ethinta uLachongco ngalolu daba ucele ukuthunyelelwa imibuzo nge-email. Imibuzo uthunyelelwe yona kodwa kuze kwashaya isikhathi sokugaya engaphendulanga.